Lokhu ke kulandela izigameko ezehlukene sezibikiwe zezingane ezidle ukudla okunoshevu ezikuthenge emathilomu. Amanye amathilomu eGreleni kutholakale ukuthi akhiwe endaweni engafanele futhi ngokungemthetho. Kanti nenhlanzeko ayikho kulamathilomu, njengoba ebuye ephenduke indawo yokulala futhi nendawo yokuzikhulula iseduze kakhulu nokudla. It's really disappointing what we have seen, because this one it's worse because it's on an irregular land and you can see how big this land is. I'm sure after a few months we are going to see a big mall here being built illegally if we are not doing the right thing. So already we are going to close the shop, we are going to complicate a lot of things. Kunokukhathazeka ngama-snacks atholakale emathilomu amaningi nokuyiwona athandwa kakhulu izingane. You can see these brown ones, I don't even know what is here, and they must explain all those things. Where did they bought this? Where is the big packet that they used the packaging? When they were packaging, where they were in a clean environment or they were just doing it on the ground, on the floor. Kulamathilomu kutholakale nokuthi ukudla kupakishwe ngendlela okungeyona emashalofini njengoba kuxutshwe nezinto ezifana nezinsipho. Kanti kubuye kwatholakala nokuthi lamathilomu adayisa imishanguzo. Just the environment in the shop, it's not a conducive environment. You see the life boy, you see the sugar, and then you see the other things. Just the whole shelf, it's mixed. Another issue that we've picked up that we are going to bring in SAPRA now, they are selling medication in the shops, which is not supposed to be sold by them. Kubuye kwatholakala nokuthi kulamathilomu kudayiswa ukudla okuqhamuka emazweni angaphandle, njengoba amaphakethe akho ebhalwe ngolwimi ongelona olwakuleli, is-Arab. Kanti iningi lokudla okutholakala ezitolo eziningi bese kuphelelwe isikhathi.